I-Arrows namhlanje ihlangane nezimbila yithutha zihole emhlophe phambili. Imbila emhlophe phambili bekuRel Mofokeng namhlanje. And bonke abantu abathanda ukukhuluma into abayithandayo ngoRel abathule. uRel uyi-level yakhe yedwa. Uyi-level yabo Messi, uyi-level yabo Neymar, uyi-level yabo Ronaldinho. Ungenhla uRel, ungenhla. Abantu abayeke ukukhuluma umsangano. Just give the boy the chance, put him in that field of play, and uzokukhombisa ukuthi ungenhla. Ngoba uRel ulaphi ungenhla and usazoba ngenhla. Angazi kuze kube yinini bafana futhi ungenhla. Ibambeni lapho ukuthi ungenhla. Niye ukukhuluma umbhedo ngaye ungenhla. Ungenhla bafethu uRel. Ungenhla kakhulu. Hayi ungenhla kakhulu bafethu uRel ungenhla. Ungenhla. Ngingakhulumi nje umbhedo ngoRel. Izosixabanisa leyo. uRel ungenhla.